Ubongiwe ngelona igama lakhe langempela umkumvikela nengane wahlanganiswa nengane yakhe emva kokuthathwa kuyena izinsuku nje ebelethile ekhaya lakhe eJozini. Eminyakeni ecela eshumini ingane yakhe esineminyaka eyisishiyagalolunye ubudala ihlanganiswa nomndeni wayo wangempela. Umsolwa ukhanyisile Mkhwanazi ngobane wazenza isisebenzi kahulumeni wayenga umama wengane ngokumsiza ukuthola ingane elahlekile. Ubongiwe uthi waphelezela lo wesifazane edolobheni nalapho ungubane wamthuma esitolo sokudla wacela ukusala nosana. Wagcina lapho ke ukubona usana lwakhe. Kwathi sekudlule iminyaka amaphoyisa akwaZulu Natal alunywa indlebe ase eqinisekisa lo mfana ngokwenza ulibofuzo. Umndeni wesisulu ufuna ubulungiswa. I-SABC yavakashela umndeni ngonyaka odlule ngesikhathi uzilungiselela ukugubha usuku kaKhisimusi okokuqala nengane yawo. Sadlala nje sim-interview ukuthi lapha duhleli khona kade uhleli kanjani uyasho hayi kade ngihleli kahle siyambuza usazophindela yini uthi hayi ngisengihleli mina ngisabuyile sithi indaba uthi hayi ngihleli nje nabazali bami kumnandi ukuhlala nabazali bami uya-enjoya nje ukuba nabazali bakhe baphelele kumnandi ayikho into angihlupha ngayo uyafana nje ney'ngane zonke zala egcekeni. Ngale kokuthi ingane yakhe itholakale isaphila uthi akakwazanga ukuzizwa ewumzali ozikhulisela ingane yakhe kodwa unethemba lokuthi ubulungiswa buzokwenzeka. Ngiyafisa nje ukuthi noma ngagwetshwa bo 20 years noma kungaba odilika jele because ungihlukumezile kakhulu. Umndeni awukwazanga ukuya eNkantolo eNgwavuma ukuyokwethamela icala. Umsolwa kuthiwa uzilungiselela ukulivuma icala.